Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona lemzansi, ungakhohlwa-ke nje mbukeli ukuthi-ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikke leyo bell for ama notification. So kule video yethu yanamhlanje ngizokhuluma ngama-teaser eGqeberha the Empire, izinto kumele uyilindele lapha kuyiGqeberha kuloke leli week esikulona. So kuma-teaser into yokuqala abayivezayo baveza ukuthi-ke ufuneka uzohlangana nomngani wakhe wakudala ongumuntu wesilisa and umsimelelo ngeke izimphathe kahle leyo ndaba. Okunye futhi abaphinde bakuveza ngama-teaser baveza ukuthi-ke uNozuko uzotshela uHlumelo ukuthi ukhulelwe ingane yakhe. Baphinde baveza ukuthi-ke uThulani uzothola intombi entsha uLulama, kodwa-ke ifamily yakhe uLulama ngeke zikuthande lokho ukuthi-ke uthanda naye uThulani. Baphinde baveza ukuthi uzimkhitha uzobe busy encenga yena uHlumelo, kodwa ke uHlumelo uzozama umavoida. Baphinde baveza ukuthi ke uHlumelo uzobe seyinhlelweni zokushada. Ngidlule baphinde baveza ukuthi ke izinto izoba nzima for yena umsimelelo njengoba ke ezobecabanga ukuthi ufuneka uyachitha. Baphinde baveza ukuthi ke uvuyokazi uzobe ngekho happy ngendlela ke uLulama aziphatha ngayo. So aphela lapha ngama-teaser ethu eGqeberha the Empire kuningi nje impela okuzokwenzeka, kusazoshuba idrama nje isazoba ningi. So mbukeli ecethu ungakhohlwa nje ukuthi ke ulike le video and ke usubscribe if ungazi usubscribe ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.